Sizwe sikaPhunga noMageba konakele manje sama South Africa konakele ziyonibuza ingane zenu ukuthi seningamakhehla nanikhamise nenzani ziyosibuza ingane njengamanje indaba yokunika amasende la uyindoda uthi unika amasende out manje kulate sekhulumile uphakela umthakathi mhla 27 kulenyanga ahlangane lapha eMona kwaNongoma kulate manje ngeke ukuthi singaba no president okwazi ukuthi avumela umthetho othi angishintshe isibongo ngibize isibongo sakubona intombazane noma somuntu esifazane. What about the culture? Amakhosi awasukume manje amafela bukhosi okuyithi amabutho asukume manje kulate manje uRamaphosa uyimission yokuthi 2025 2026 2027 2088 2029 5 years laba bantu laba bazobe bejola nosisi bethu laba abathanda izinto bazobe sebenawo ama document ukuthi sebe qualify noma sebehlalile more than 5 years la bese benikwa ama document emva kwalokho laba bantu basiphathe lapha njengoba besiphethe emadolobheni yonke indawo uma ngabe ma South Africa manje ningaboni ikakhulukazi la kwaZulu Natal ake ngibhekise la kwaZulu Natal uma sohlala madoda sineka amasende kulate kulate indaba uncengana yikho okhokho bethu bafa befela lelizwe kulate manje mhla 2027 insizwa nensizwa yalapha kwaZulu ayiphelele le kwaNongoma eMona lapha esiyohlangana khona ngeke ukuthi upresident angazothi abantu abangenamaphepha abanikwe amaphepha imvume zokubala ebengabazi bafika kanjani nina abantu beANC upresident wenu lo uRamaphosa ukuyimission yokudestroya iSouth Africa iphathwa ama foreigner and mangakuboni lokho ngenze nikubone niyokhala nikhalela ingane zenu abanye babulawa indlala yikho bekhosoza lapha enceni kaRamaphosa yini lokho encengwa yena lokho encengwa kwenziwa yonke lento le izwe destroy ngoba izwe liyafa phela manje sengoshintsha isibongo mina ngibiza isibongo somuntu esifazane wawezwa play. What about our culture ezengunizi? What about usiko lwethu? I-religious yona ithini nezenkolo ithini? Kulate manje mangingaboni izwe ukuthi liyahamba. Sibhizi silwa sodwa lapha ama-political parties left and right kuyali yini ebangwayo ngoba thina ngabe siyahlangana sibe into eyodwa sikhuluma izwe linye. Isikhathi sokuthi manje sihlangane sizwe South Africa noma ngisibe specific kwaZulu Natal singadlala ama politician nje esichaphaza mhla 27 eMona lapha kwaNongoma insizwa iphelele khona lapha finish.